Ngosuku le-Valentine. Baby, sengathi ungaleka buhlungu kanje. Ngosuku le-Valentine. Ngosuku le-Valentine. Lola sandla, ngiluthando oluphelile enhliziyweni. Kodwa yini isenzo sakho? Ngiluthando oluphelile enhliziyweni yami. Yini mntanomuntu? Kodwa yini ithemba lakho? Yini ingane yabantu? Yini mntanomuntu? Sanibonani. Engathi abantu baphansi. Sanibonani. Siyathanda, siyayibonga kakhulu i-support. Le support labantu bonke abayize la bazosupporta amangoma. Singamacenge njengoba nisibona simi la nje. Ngicela ukuthi ngiqale ngibonge i-Playhouse ukwenza into eqopha umlando ngalolu hlobo. Since sahlukana abantwana baphuma iqembu labo, akekho wake wacabanga ukuthi akasihlanganise kanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje ama-yellow bone akhe wawuvumile wakaMngoma. Yena lo. Bebancane labantwana imini ngabakhe ingane kabhuti wami lezi, ubhuti wami emhlabeni akasekho, ukhona ubhuti omncane. Siyabonga kakhulu ngokunjalo. Manibona lezi ntombi ezilaphansi, niyeke insizwa, intombi zikavumile lezi la kwaphuma khona bona laba. Siyabonga Playhouse Company ukuthi uqopha umlando ohlule abahleli bemcimbi. Okunalo abahleli bemcimbi bakhethwa yedwa bashiyo yedwa ngoba bazi ukuthi asizwani. Siyezwana, umndeni uyayilungisa into. Hayi ukuthi asihlulanga empini, kodwa umndeni uyayilungisa into. Namhlanje usuku lokuthi sizotshela abantu abalandela thina ukuthi sinto eyodwa. Mulandela ama-yellow bone, landela novumile futhi. Uma ulandela uvumile, landela nama-yellow bone. Ake sithi thayile moto. Thayile moto. Thayile moto mntana. Thayile moto mntana. We mama. Thayile moto we mntana. Thayile moto mntana. We mama. Thayile moto mntana. Thayile moto we mntana. Yini wena ufuna madoda? Yini wena ufuna madoda? Ukanti uphuzwa kanjani wena? Ukanti uphuzwa kanjani wena? Sayile boyo wena. Sayile boyo wena. Jumba wema. Uma ufuna wakho Uma ufuna wakho Wethu lethu uzothi ngamandla. Wethu lethu uzothi ngamandla. Wethu lethu uzothi ngamandla. Izumba wema. Uma ufuna wakho I'm killing it. I'm killing it. I'm killing it. Hey, wait, mana jengo ma, ukuthi khona mina, intombi yakakho. Akuthile uzodla, uzoshaya ikho, uzoshaya ikho, oshaya izandla. Ithutha, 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 ithutha. Siyabonga, siyabonga, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Okushuthi ke umphathi wabo bonke labantu imina, kodwa akumina uqobo lami, kodwa uNkulunkulu kuphela. Ngoba kahle kahle izinto asizenzeli zona, uNkulunkulu osenzelayo. Akusiyena futhi umuntu obafundisile mina, kodwa uNkulunkulu uqobo lakhe. Siyabonga ke uJehova, muhle kakhulu, imisebenzi yabantwana mihle kakhulu. Angithi ke bakwethu, niyazi ukuthi ngelinye ilanga esikhathini samanje, angisho njalo, amantombazane ayalala, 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 akavuki, akafuni ukuvuka. Ngithi ake sithi vuka ntombazane, ake sisho sithi vuka ntombi. He, nazo-ke, vuka ntombazane, zingaze kushone ilanga. Abadala babe bathi ilanga ngaze lifike kuleya ndawo, yibona. Ehe, ake sithi vuka ntombazane. Basalungisa, nazo-ke, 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 kuyashuba. Sibona abantu abaningi la, ngibone noNdoni, abaningi bayamazi angithi uNdoni. Sibonga nje ukuzosaphothwa abantu abafana nalaba. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Obaba uSifiso Cele bala ya, bakhona la bazalwane. Ah, kodwa Nkosi yami, siyabonga kakhulu ama-supporters ami. Basalungisa, sibona nanansi i-manager yama-Yellow Bone, umntwana obesiza mina kakhulu, kodwa abantwana futhi ubasiza kakhulu. Siyajabula kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu kwi-Playhouse. So vuka ntombazane, manje kungaze kushone ilanga.